Sandwa kanti unjani? Kanti wena unjani? Kukhona le ndlela ongiphatha ngayo, kukhona le ndlela ongibiza ngayo, ngivele ngingazizwa nokuthi nginjani. Sithandwa kanti unjani? Iyamangaza indlela engikuthanda ngayo, kusukela mina nawe sesihlala kulo mthunzi, sekushintshe nendlela engizizwa ngayo, sengivele ngizizwe nginesithunzi nami, kwazise phela unguNobuhle nezinqotho zakhe, ubuhle bakho abuhlukile nalobu engibubona kumabonakude, wena noma ukude ngathi ngikubonela eduze, kanti cha ukude, sithandwa kanti unjani? Make wathi pheshe nje isikhashanyana, ewu sithandwa sami, angiphili neze. Uma ungekho eduze kwami, angiphili neze. Ngishintshelwa umoya nenhliziyo ivele igodole. Sithandwa noma sengihleli nomunye, ngigcina sengimbiza ngegama lakho. Sithandwa kanti unjani? Sengize ngiyasola ngithi ungidlisile phela ngizizwa ngikude ngijulile sisobabili phezulu kwentaba yase-Edeni sijulile uma nginawe ilapho engizizwa khona ngiyikho konke ezinhlungwini nosizi enkulu konke ngikubona kushabalala kumuka nomfula ngisho ezifisweni engizifisayo zonke ngizibona zifezeka ngiphile njengosheleni. Lolu thando usuku nosuku luyakhuphuka njengemali yesinkwa luyakhuphuka. Khona le ndawo ongithinta kuyo njalo ngizwe sengathi kunesilwane esingikhuphukayo, ngizwe sengathi ngikhuphukelwa ushukela, okwesalukazi sikhuphukelwa ama-BP noshukela. Sithandwa kanti unjani? Lolu thando luyamangaza, njengothando olusha luyamangaza. Sengifisa nokutshela abazali bami ngawe, ngibazise ngothando lwami ngawe, ukuze nobaba ezojabula, ngimphungulele isibalo sezinkomo ngawe. Kulo mhlaba ngifuna wena wedwa ngakho ngicela ungangishiyi ngedwa. Sithandwa kanti unjani? Bra Jozi the poet.